Ngiyababingelela ababukeli emakhaya. Umshumayeli uNcube lo wasenqabeni. Sisemgidini la ekuwumgidi okugcina emhlanganweni oyingcwele omkhulu kaJulayi. Umgidi ke ubaluleke kakhulu ngoba uthi uShembe umgidi into yasezulwini. Ingoma yasezulwini ngokwabantu. NgokukaShembe inkonzo enkulu inkonzo omgidi. Sisemgidini ke namhlanje kuvaliwa umhlangano kaJulayi. Ngakho ke sijabulile kakhulu ukuba semhlanganweni omkhulu kangaka. Umhlangano uhambe kahle. uNkulunkulu esiphe ibusiso nayizolo sevala umhlangano usiphe ibusiso. Lezi ibusiso sizohamba nazo siyoyithela emakhaya emzini wababa bethu kuvuka abalele emathuneni ngoba inkonzo enkulu kuleli bandla ukukhulekela abantu bakini asebahamba emhlabeni. Abanye basehogweni, abanye basemajele, abanye basezulwini. uNkulunkulu akabakhumbule abangakafika ezulwini ngoba njengoba sikholwa nje sikholelwa bona. Uthi uNkulunkulu akabakhumbule abapha amandla. Umhlangano kaJulayi kuba umkhulu kakhulu, udonsile kakhulu, abantu baningi ngendlela exakayo. Angazi ukuthi ngoJanuwari kobe kunjani. Abantu baphenduka usuku nosuku kuleli bandla. Ngicabanga sesingaphezulu kwa-15 million iningi labantu. uShembe akasazi ukuthi uzosibekaphi ngendlela esesibaningi ngayo. Baphenduka into yaphendula abantu ke kuleli bandla aziziningi. Abantu baphendulwa uthando lukaShembe. uShembe ma ethanda umuntu uthando lwakhe akavinjwa umuntu mase ethanda umuntu. Ungabe uyinsizwe siningoma, ungabe usikhonze einkonzweni ezinye, kodwa uShembe ma esemthandile nje lowo muntu uyahamba enhlizweni yakhe afika atshala uthando lwakhe. Kuyobonakala ngalowo muntu esephenduka esebashiya abahlobo bakhe esenqotshwe uthando lukaShembe. Kungenjalo kufika okhokho bakhe ebusukelele bathi mntanami, bathi hamba uyosikhonzela kwaShembe enkosini unyazi lwezulu. Ubona ke ibandla lamaNazaretha landa kangaka. Enye into eyandisa ibandla lamaNazaretha ilabo abantu abathuka uShembe. Labo bantu abathuka uShembe ukhulumile kakhulu ngabo inkosi unyazi lwezulu izolo ephethe inkonzo. Labantu abathuka uShembe abazi njengoba uShembe bemthuka nje bayamandisa. Bathi bona bayamfiphaza bamqeda kanti bayamandisa. Abantu bavele bathi ake siye kulo Shembe othukwayo siyombona ukuthi uthukwa nje unani. Bathi mabefika kuShembe babona ubungcwele bese bephenduka bekhonza uShembe unyazi lwezulu. Angibonge kakhulu babukele emakhaya. Inkosi ubuseni enikuzwile. Unyazi luyaroka. Ngiyabonga.